phakathi kufanele ayilungise leyo uNkulunkulu anosisi. Encwadini yamaroma chapter 11 nalesikhulume ngokukholwa kafishane bazalwane 11 verse 6 encwadini yamaHebheru. Mina sengifundile ngicela ukufundela njengoba lisayifunda. Mina sengigijimisa isikhathi. Lithi Hebrew chapter 11 verse 6. Ithi kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo uNkulunkulu umelwe ukukholwa, ukuthi ukhona nokuthi umvuzi walabo abamfunayo. uNkulunkulu anosisi. Bazalwane, ukukholwa yinto yethu. Ukukholwa yilento esiyiyo. Ukukholwa yinto esinikwe yona. Uma ngabe usuke ekhaya weza la, kufanele kube nokukholwa. Uma uthandaza ufuna ube nokukholwa. Uma ukhuluma ufuna ube nokukholwa. Into nento oyenzayo yazi kokuqala ukuthi wena ngokwakho ungukholwa. uNkulunkulu anosisi. Lithi iBhayibheli chapter 10:38 lithi olungileyo uyaphila ngokukholwa. Ngamanye amagama, njengoba sithi thina siyakholwa, fanele siphile ngako ukukholwa. Ukukholwa kube yithi, kube into esikhulunywa ngayo, into esiphila ngayo. Uyabona uma wenza into ofuna ukuthi ukukholwa kuyiphendule manje, uma kungenzeki lokho okucelayo, yazi ukuthi usuke wafuna ukubuilda ukukholwa ngaleso sikhathi. Kanti ukukholwa fanele ungabuildi ngaleso sikhathi, ungabi kuwe ngaleso sikhathi ufuna ukusebenzela, kodwa makube kuwe, ube ukukholwa wena ngokwakho, uhambe ngokukholwa, uphile ngokukholwa, ukuthi uma ukhuleka usebenze lokukholwa kwakho. Ngoba izinto nemizamo yokuphila inala iphelela khona. Uma ngabe uzofuna ukuphila ngemizamo yokuphila, kunala izohluleka khona. So if unokholwa, uhamba ngokukholwa, uphila ngokukholwa, uyikholwa elikholwayo, uma uzihlulela imizamo then ushifele ekukholweni, bese ukukholwa kuyakwenzela leyo nto. uNkulunkulu anosisi. Kunezinto bazalwane ezingakhona ukwenzeka sizibuza ukuthi why zingenzeki. Uphi uNkulunkulu? uNkulunkulu wangabonakala. Inkinga ukukholwa akukho. Sisuke sashifta ekukholweni, sagcina ngomlomo ukuthi siyakholwa, kodwa lokukholwa kusekho kithi, asisaphili ngakho. Kanti lithi iBhayibheli olungileyo uyawuphila ngokukholwa. uNkulunkulu anosisi. So masibe ukukholwa bazalwane, sibe ngamakholwa akholwayo. Ungabi ikholwa elingakholwa, iba ikholwa elikholwayo. Izithi izinto masiqale ziba mkhuni kuwe, usebenzise ukukholwa, usebenzise lento oyiyo. Ukukholwa kuwe ngeke ulibale. Nanoma izinto sezikujikela, uyakhumbula ukuthi konje mina ngiyakholwa, ngizondlula la ngokukholwa, ngizohamba la ngokukholwa. uNkulunkulu anosisi. Usebenzise ukukholwa, ngoba uma ungabe ukukholwa kukho, uzofuna ukubuilda ngalesikhathi unenkinga. Ngalesikhathi uhlangabezana nenkinga uzofuna kwangathi sewufuna ukukholwa la ungakholwa, ngoba ukususile kuwe. So yonke into esinayo, noma yini eyandayo empilweni yakho, yandisa nokukholwa. Ukukholwa kwakho makwande, ukwembathe, uphile khona, uhambe ngako. Uma sibona ikholwa elikholwayo, hayi ikholwa elihlanganyela nathi, ikholwa elikholwayo. Bazalwane, ziningi izinto phakathi kufanele ngabe ziyenzeka phakathi kithi. Kufanele ngabe akukho umuntu ozokhala ngeshukela phakathi kithi. Kufanele kungabi khona umuntu ozokhala ngokuswela phakathi kithi. Kufanele kungabi khona umuntu ozokhala ngeyinkinga ezingasuki kuye. iBhayibheli lithi ilimo zizoba khona. Singathi uNkulunkulu uyasilinga, ngoba yena kalingi umuntu. Uthi nanoma nilingwa, yena uzokwenza indlela
indlela enakayenza indlela if wena ungekho kuwe ukholwa. Buka nayo indoda yakhuleka iphulekela ukuba nomntwana. Sahamba isikhathi baze bagula yena nonkosikazi akunamntwana. Nawu sekuyenzeka umthandazo soyaphendula sebagugile. Uma ingelosi ifika kuye ithi kuye njengoba nakhuleka umkhuleko wenu uzwakele ezulwini. So since uzwakele ezulwini namhlanje nizoba nonkosikazi wakho uzokhuleka nibe nomntwana. Kanti ingelosi ifika nje indoda seyisukile ekholweni. Seyisukile ekholweni. Kule nkolo ebeyinayo ngayithandaza. Seyisukile ngokubona impendulo ingaveli. Ingelosi mayifika kuye intshela ukuthi umthandazo uphenduliwe sewuzoba nengane. Ithi le ndoda sesibadala. Lokuthi sesibadala kusho ukuthi ngamanye amagama le ndoda ihambe yabheka yabona ukuthi sesibadala vele ingane ngeke isaba khona. So sengiyekile lokho engicela ingane sengiyekile ngoba sesibadala. uNkulunkulu anibusise. Kanti ayikhohliwe ukuthi uNkulunkulu unesikhathi sakhe. So uma seyifika impendulo imthola ngakhona ingelosi yathina ibuka ukuthi njengoba athi yena sesibadala ukuthi ingane sekanesiqiniseko sokuthi ngeke isaba khona. Ene ngokukholwa kune slogan noma ke inkulumo ethi into ikhulumayo uzoba yiyo. So njengoba athi sesibadala kusho ukuthi ngeke ingane isaba khona, ngeke isaba khona leyo. But ngoba manje sesiphendulile ukuthi ingane efanele ibe khona asale sesimvala lomlomo angasakhuluma. Zange saphuma indoda ngesizathu sokuthi ichifte ekukholweni. uNkulunkulu anibusise. So asibendi ngamakholwa bazalwane siphile ukholwa ngoba ngaphandle kokholwa akwenzi ngasihlabelela siphinde sithandaze unyakaze yonke into kodwa singakholwa asithokozisi. Ngeke simthokozise uNkulunkulu ngoba ezulwini kufuneka abantu abakholwayo. Once wakholwa izulu liyaphakama. Ngibone ngikuzwa ngama-Israyeli. Kwa-Israyeli abakhiphe Egypt uthi uNkulunkulu hambani niye eKhenani ezweni engimthembiselo. Uma bephuma e-Egypt baphuma banemali laba bantu. Baphuma barish e-Egypt. Banayo yonke into. Uma fika endleleni besendleleni kwaphela ukudla, kwaphela yonke into. Imali banayo kodwa isitolo sokuthenga si. Lithi iBhayibheli bathi njengoba sinemali kodwa isitolo singekho. Mose sizokwenza so. Mose sibuyele ekholweni. Angithisama ngokholwa siye ekholweni. Tshela uNkulunkulu ukuthi yakholwa asinike ukudla. uMose shifta wayekholweni. Fike ekholweni Nkosi siyakholwa. Akudla kwasukuma ingelosi zapheka kwaphuma amafishi oil namafulawa kwaphekwa nakuqeda ukudla kwathululwa ngoba kuvela ukholwa. Njengavela ukholwa uNkulunkulu wathokoza wakhipha nokudla bese kubekiwe kuthiwa lokho angazi kubekele bantu kwakhishwa kwaphekwa kwathululwa. Kusebenza ukholwa. Imali banayo kodwa ukholwa amen ukudla akukho. Bathenga ezulwini ngoba ukholwa uyakhona ukukuthengela. Nikuzwe banayo indoda ithi wozani kimi nizothenga ngaphandle kwemali. So ukholwa ukhona ukukuthengela into. Ukholwa ukwenzela yebazalwane. Ukholwa kuzokwenzela imhlolo. Ukholwa kukodwa uma kukuwe. Kodwa uma ngabe uchiphile ekholweni unga-expect anything uNkulunkulu ngeke akunike. Sothandaza kuphele 40 minutes yonke ngeke uthole lutho uma ungakholwanga. Uma ulithi iBhayibheli ukholwa kuza nezwi. So masizweni izwi bese siyakholwa bese siphila ngokukholwa. Uma singaphili ngokukholwa asiyadlanga ngoba ukukholwa yiko lokukwanyakazisa izulu. Yiko lokuthokozisa izulu.